Kristu inkosi. Ngiyabingela abazali bonke egameni likaJesu. Ngiyabingela ubaba. Umpostoli baba uNsibande benomama. Amen. Ngiyabingela abazali bonke. Abonke amalenkosi. Uyavuka nje amazali umhlabeleli usuJesu uyalalela bese phendula imithandazo yethu. Amen. Ngimake mgomedudu. Amen. Egameni likaJesu kusuka enkwelezane. Amen. Kodwa ekhaya kusengwavuma. Alibonke igama lenkosi. Manguhla ngiyawuthanda kakhulu umhlabeleli. Uma ngeke ngawuhlabelela ngivele ngibone uJesu ephendula imkhuleko. Amen. Ngiyafike la ekhaya la entabeni yendlu kaJehova. Noma nje ngayo lenkonzo. Amen. Inkonzo enkulu kangaka abantu besifazane. Alibonke igama lenkosi. Uma ngabe ngifika kwesinye isikhathi ngifike kungathi umgwaqo kubone ikhanda lami lixanganisekile. Amen. Kodwa ngeke ngafika etikhathini ngathi kuleti nyanga naleti edlule ngifike ngigula ngohlobo olumangalisayo. Ngahlala phansi. Ngahlala phansi ngabona ukuthi hayi ngiyagula. Kuthe mangabe sekuvalwa ubaba esekhulula isibusiso ngangila ngaphandle kodwa ngagijima ngaguqa phansi kwathandazwa. Ngathi ngibuyele endlini, mangifika endlini uNkulunkulu wenthatha imangaliso. Amen. Ngifakazele ukuthi le ndzawo ingcwelisiwe, le ndzawo iyathandazeka. Amen. Bazalwane, kuthe namhla mangifika engicishe ngangeta nokuda. Uma ngivuka embhedeni namhlanje isuka itolo nje. Uma ngivuka manje ngibeka inyawo phansi ngive ukuthi adibekeki phansi inyawo ibuhlungu. Kubuhlungu umtimba wonke. Uma ngabe kubuhlungu kanjalo bese kuseni kuthi angithi kulo mzana sihamba naye ungabuseda utomthatha. Amen. Uma ngabe sengathi ayingeke ngihambe, kodwa uma ngabe ngifika lana kuthi angehle emotweni indlela bengivathi ngathi ngishaya ibhombo. Amen. Uma ngabe sengehlile ngifike la ngihlale phansi kungavumi ukuthi ngisukume, kungavumi noma ngiguqe phansi. Kuqhubeke qhubeke qhubeke kuyahlatshelwa. Uma ngabahlabelela la ngaphambili kungathi bahlabelela la kubuhlungu khona, kodwa bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sengiyaphila. Amen. Sengiyaphila bazalwane. Kuningi engingakusho kodwa sinilethe 5 minutes. Ngiye ngisho ngibale ngithi even umshado wami walunga la. Amen. Ngifakazi ngelinye ilanga uchaza ukuthi wami umshado ungekho.